أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ufakazi wokuqala ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah uAllah uqobo lwakhe. Angikuphindele. Ufakazi wokuqala ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah uAllah uqobo lwakhe. Kusho yena, kusho mina. Shahida Allah, ufakazi wokuqala uAllah. Emva uAllah esefakazini wal malaika, kwalandela zonke ingilosi nazo zafakaza ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah. Wa ulil ilmi, nabantu abanolwazi, nabantu abahlakaniphile. Mawulalela kahle le verse, uma ungafakazi wena ukuthi uAllah munye, uzimele, akazali, akazalwanga, awuhlakaniphile udomo. Akusho mina, kusho umdali. Nabantu bani ulul ilm, abantu bolwazi, abantu abahlakaniphile, abantu abawusebenzisayo umqondo. Lalela, uAllah uyaqhubeka futhi kwelinye verse. Uthi wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wala uthi uma kukhona omunye umuntu okhetha enye inkolo ngaphandle kwenkolo yeIslam, ngaphandle kwenkolo yokuzehlisa, ngaphandle kwenkolo yokuzinikela ngokuphelele kumdali wakho, ngaphandle kwenkolo yokuzithoba ngaphansi kwentando kamdali wakho, fale yuqbala min, angeke ngize ngiyamukele leyo nkolo yakhe. Akugcini lapho, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, ngelanga lokwahlulelwa uyobe ekwiqoqo labalahlekelwe, uyobe ekugroup yalabantu laba abalahlekelwe yikho konke. Subhanallah. Lalela, uyaqhamuka kumbuzo uthi le Islam le yaqala nini, ivelaphi? iIslam yaqala nini, ivelaphi? Lalela, iIslam yaqala uAllah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, ngesikhathi uAllah eqala ukudala. iIslam yaqala lapho. Ngalesikhathi le uAllah edala iball pen, ipeni lele athi mayeseqeda ukulidala walitshela ukuthi uktub, right, iball pen yabhala yonke into, ayikho into engayibhalanga. Nokuthi namhlanje mina ngizobe ngikhuluma nawe ngale video le, wena ulalele le video le, uvume noma uphika, yakubhala konke. Yaqala lapha iIslam. Ngoba sengitshela ukuthi iIslam kwenzani? Ukuzehlisa, ukuzithoba, ukuzinikela, ukulalela. So Allah mayetshela le ball pen le ukuthi bhala, ayizange ithi ngibhaleleni, ayizange ithi angifuni. Why kumele ngibhale njengami nawe? Thina makuthiwa umdala uthi khonza mina ngedwa, uthi why kumele ngimkhonze? Ukhona mose uJesu wami, ukhona mose uShembe wami, ukhona mose uLikhanyane wami, ukhona mose uMndise wami, ukhona mose uMaria ocwebileyo wami, zikhona mose izithombe zami, ikhona mose imali yami, akhona mose amadlozi ami. Iball pen yavele yabhala, yenza lento umdali ayitshela ukuthi mayiyenze. Kwakuqala kweIslam ke lokho, ukuzithoba nokulalela. Lalela ke, ngesikhathi saka Adam no Eva no Hawa kwakusaqhubeka yona njalo iIslam. Subhanallah. Ubumba lolu umdali akhuluma nalo ukuthi luphenduke lube umuntu, lube inyama negazi, uAllah akazange athi makathi kun yiba umuntu, lambuza ukuthi why, lavele laphenduka laba umuntu. That is Islam. Mayeqedwe uAllah wenzani? Wathatha ithambo lika Adam lendoda, wadala ngalo umuntu wesimame, wakhuluma naleli thambo leli ukuthi phenduka ube umuntu wesimame kodwa onobulili obungafani nalo. Alizange libuze ithambo ukuthi why, lavele laphenduka laba leyo nto leyo. Fayakun, injala, ijiki.
That is Islam, ukulalela nokuzithoba nokwenza intando kaMdali without asking questions, ngaphandle kokubuza imibuzo. That is Islam. Islam akuyona inkolo entsha etshela abantu ukuthi abazinikele, abazithobe, abazehlise ngaphansi kwentando kaNkulunkulu. Subhanallah. Islam akuyona inkolo entsha etshela abantu ukuthi abacele usizo likaMdali kuphela, bangabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kukaMdali wabo. Islam akuyona inkolo entsha ukuzotshela abantu ukuthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kaMdali wakho. Uma ngabe ukwenzile lokho uliphathe ngeze igama likaNkulunkulu, uMdali wento zonke, and uyokubeka icala, angeke akiyeke. Zonke izithunywa zikaMdali ezeza emhlabeni, ungabala kusukela kusithunywa sokuqala uAdam ukuthula kube naye, uze uyofika kusithunywa sokugcina uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthula kube naye, approximately 124,000 messengers kanye nabaprofeti uAllah abathumela la emhlabeni, bonke babekhuluma umlayezo wodwa. Sikuprovile lokho amahlandla amaningi kwiQuran, sikuprovile lokho amahlandla amaningi eBhayibhelini. Kukuweke mfowethu, kukuweke dadewethu. Lena kwakuwumlayezo owalethwa yizo zonke izithunywa zika-Allah ezazilethe nje umlayezo othini, la ilaha illallah, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kuka-Allah uMdali wakho, okuwuyena yedwa onelungelo lani lokukhonzwa. Mawusowenzile lokho, qhubeka ke manje usupport le la ilaha illallah ngani, ngezenzo ezinhle. Subhanallah. Wa amil salihah. Maso ube yikholwa, ungagcini ngokuba yikholwa kuphela, ungakhulumi ngomlomo kuphela, nezenzo mazenze. Subhanallah. Watawasaw bil haqq, uhlale ubambelele eqinisweni ngaso sonke isikhathi. Allahu akbar. Watawasaw bis sabr, uma ngabe uAllah ekuvivinya ngandlela thize, ngendlela eziningi azokuvivinya ngazo, utholakala ukuthi wena ukanye nalabo wena abenzani, ababekezelayo. So Allah uthi mangabe wenze njalo, inna Allaha ma'as sabirin, ngempela uAllah uhlale enalabo ababekezelayo. IIslam ke leyo ke bafowethu nodadewethu. So kuzo zonke le inkolo lezi ezikhona, noma le inkolo mbumbulu ezikhona, iIslam idla ubhedu. iIslam ishaya zonke le inkolo lezi, ihamba phezulu. iIslam ihamba phambili. Ayikho inkolo ongayikhompera neIslam. Why? iIslam iyona yodwa inkolo ekhuluma ngobunye bukaNkulunkulu, ethi awunalo ilungelo lokukhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kukaMdali wakho, ngoba uyena uMdali wento zonke, uyena umenzi wento zonke. Umkhonze yena yedwa, ungamhlanganisi nalutho, ungamqubi nalutho endalweni yakhe. Konke okunye ngaphandle kwakhe kuyindalo, konke okunye akukwazi ukwenza lutho ngaphandle kwemvumo yakhe. Mangabe ukholwa ngaleyo ndlela leyo, then sesingakubiza ngokuthi wena uyini, uyimuslim. Cabanga ukuthi kezwakala. Sengathi uMdali angayenza lo mlayezo ufike enhlizweni zabantu, ungene uzinze, bese abantu beyaphenduka balibona iqiniso njengoba linjalo. Ngishilo ngathi angeke amaRoma namaJuda asikhohlise sonke, bakhona bangeke bakhohliseke. Ngiyambonga kuMdali ukuthi ngomunye walaba abangazange bakhohliseke, ngoba phakathi kwama-Muslims bakhona abasakhohliseka namanje. Sathana udlala ngabo bela kule nkolo yeIslam. Sengathi uMdali angasivula amehlo, asivule ingqondo. Thina-ke sesiyibonile inkolo, asiqinise ekukholweni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.